Ngibingelele iy'ngane zakwethu, ngithembe nonke niyaphila. Hhayi, nasi statement saNabi emva kokuba ashaywe i-Arrows namhlanje izolo. Uthi it is very tough to lose today and hard to accept. It put the club and the team in a difficult position and the fans of this club have no joy. Okusho Nabi-ke la, yabo. Mina ngokubuka kwami uMnabisi, if engahluleka ukukhwalifaya kwi-top 8 or yena mayefuna ukuseva isibani sakhe, ngoba I don't think Kaizer Chiefs izoyimela leyo nto yakhe le. If yena ehluleka ukuwina inakhuzana i-Nedbank, kumele akhwalifaye i-top 8 must, okukodwa kwakho. Or uma ehluleka ukukhwalifaya i-top 8 must ukuthi awine i-Nedbank, yabo, ngoba akasiniki lutho. Mina ngimbona engalast umjida, yabo, ngimbona engalast umjida mina. If yena engaphuma ku-Nedbank aphume kwi-top 8 uzo-resign uNabi, uzo-resign. Ngibuza futhi, yabo, so ngoba ayikho into ayi-add-ayo lapha ku-Chiefs, ayikho into ayi-add-ayo. Unokushintsha i-scheme kaningi, akana-first line-up yakhe akanayo, yabo. Uzobona nje kwigemu ezayo uzofaka abadlali bakhe abathandayo, bese ethemba ukuthi labo badlali labo uzowina. uMaClue wenzeni uMaClue engamdlalisi? Yingoba ena-3 months noma ana-2 months left ku-contract yakhe. Why engamdlalisi uMaClue? Uyabo, uDu Preez mina vele ngaba ngimqalisa uDu Preez akakwazi ukuqala igemu since bekuba ngcono uma engene as-super sub. uVilakazi wenzeni uMfundo Vilakazi ukuthi engamdlalisi engamqalisa igemu, yabo? Wenzeni intwana encane? Ngabe ukuqala ngentwana encane uMfundo Vilakazi simbone, yabo? Nabo oDubu ubanikile ama-chance base balimala. Bekumele afake uMfundo Vilakazi, adlale uMfundo Vilakazi simbone, ya. Ukuthi why engamfaki intwana ayigaye i-game time nayo. UNgcobo uyayivilaphela vele uNgcobo, uyayivilaphela uNgcobo. Kade young promise player, kade akenzi sezodlula ngoMfukeng. Hhayi, uNabi mina ngimbona engalast majida, ngimbona engalast. Ngibona ezophosa ithawula phansi uNabi athathe iy'khwama zakhe ahambe. Ya, so hhayi, ngibonge iy'ngane zakwethu, nibe nobusuku obuhle.